Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kuna comment engibonile ko Mangwabe ngendaba yokuthi akamfuni unumber 5. Baningi futhi abashinto efanayo bathi phela Mangwabe yena wangena akasafuni ukungena abanye uyakhohlwa ukuthi wayekade yi-girlfriend. Mawuyibona yonke lento yenziwa eMzumbe sibuka kuThando Nes'thembu noma ingaphelele. Yayibo yonke lesibuka kuThando Nes'thembu noma ingaphelele ngempilo zabo ngesikhathi uMangwabe sayi-girlfriend bengayona ingxenye yayo. Yabo nje ukuzohlala etafuleni nobaba uMseleku akhulume kodwa bengazi ukuthi if bemphendula bamphendula ngendlela e-right noma e-wrong. Lokho okwenzakalayo umamkhulu uyakuthanda noma akakuthandi bebengasiyo yakho. uMangwabe ngase sengikhombisa ukuthi yimuphi umehluko manje esewunkosikazi noma esewugirlfriend. Lokho ukuthi behambe beye eholideni bewumndeni behambe nohusband wabo kodwa uhusband wabo bengamboni ngoba usendlini kamamkhulu ubengakwazi girlfriend ngoba girlfriend ubethola leyo treatment leyo ebimfanele ngaleso sikhathi ebengathi futhi mhlambe indlela mangimlalela ngayo beyingconywana noma ubebenefisa bekukhona izinto as-enjoyayo as a girlfriend wena mawuthanda ukuthi side chick kodwa angilithande le side chick ngoba manje sesikhuluma ngonkosikazi. Kanti manje mayisefika egcikeni esesemzini ziyajika izinto seku-serious manje ziyakhala emzini kunama responsibilities akhona kunendlela yokwenza izinto kanti ngale kwi-side la ka girlfriend no boyfriend kuyatetwemuka kwesinye isikhathi and angeke ube ne-stress sezinto ongazazi ngoba vele ukuthi umamkhulu wenzani bafisa ukwenzani yini enye akayazi yonke leyo nto ngoba akahlangene nayo. Kodwa manje mayisephakathi ekhaya lokho sekwenziwa khona nokunye la osekubekwa khona imigqa engafanele ukuthi ayeqe sekuyizinto azaziyo ngoba phela manje ayisekho into eseyenzeka esithi isilana yonke into ayenzekayo. Manje nendlela yokuthi uhusband wenzani useyakubona manje useyakufila kanti ngale kungathiwa hayi baby ngo 4 PM sihlangane kuphi kube mnandi yabo kuphelele lapho. Hayibo kule weekend ngicabanga ukuthi ngikise kuphi sihlangane lapho kube mnandi. Manje masekune team manje sekune group mase kune group sekusebenza i-group work sekusebenza ukuthi imithetho isebenza ithini ilapho umehluko obakhona ngoba umunye lobethi hayibo asi-understand lento leyo ukuthi ube yi-girlfriend kodwa akasafuni ukuthi ingene omunye unkosikazi mhlambe ubezama ukuthi ingampheleli leya ndlela abephethwe ngayo engaphandle ngoba mhlambe ngathi ibingconywana kanti lena esephakathi ezinye izinto ephasisa umamkhulu mayisephakathi unkosikazi kodwa akanalo izwi ey'ntweni ey'ningi noma ezama ukuthi aliveze izwi lakhe noma likhona ngoba mawuyi-girlfriend ukhomplela ngezi-girlfriend awuhlangene nendaba yankosikazi nomuzi ongekho kuwona. Kodwa mawusungenisiwe emzini sekunemithetho yokuthi unkosikazi kuphilwa kanje la ekhaya uhlonipha 1 2 no 3. Mina angipromote-ke ukuthandana nobaba oshadile mawungizuyizwa le video bengizokuvezela ukuthi umehluko ukuphi kuze wena ngoba uthi hayibo kodwa waba yi-girlfriend. Mawungabe ukuthiwe nje kuyenzeka uthi uyagula uthola ukukhuluma nalabo sisi abathanda obhuti abashadile bazokutshela ukuthi yini abayitholayo kubona. Yini futhi iningi labo bayithanda ukuthi mina angina stress anginankinga ngi-right. Nanokuthi nabo labo bhuti abashadile basuke bebaspoil abanye noma kungasiyinto eyiqiniso and vele ke lana guys angizile futhi nokuzo bukela phansi base ngikukhombisa leli page ukuthi mawulapha yakude isikhathi esiningi awuhlangene nezinto ezenzeka ekhaya ngoba kulelo khaya ungenaphi
Girlfriend ubengahlala etafuleni nomacele be-discuss izinto zomuzi. Ezinye uzothola ukuthi zinkulu, ezinye uzothola ukuthi zincane, kodwa ngoba nakhu sebewumndeni owodwa sekufanele ukuthi zikhulume. Girlfriend besingekho hlampe isidingo sokuthi uzotshela ukuthi-ke lokhu-ke akusafanele ukuthi ukwenze ngoba ngithole ukuthi unkosikazi omunye uthi ezinto akhalaza ngazo. Nendlela yokukhuluma sekunokuthi manje khona abanye abantu la asebeyingxenye yempilo yakhe okusekufanele ukuthi ebahloniphe ngoba phela nangu umyeni obahlanganisile. Kanti ngale ngaphandle engathi asambe siye kobani e-mall siyoshopha, abe ehambele ukuyoyishophela ne-boyfriend yakhe ngoba phela ngaleso sikhathi usuke i-boyfriend, ashophe abuyele ekhaya. Abakhathazekile ngokuthi hey akababingeleli abantwana bami, akabazi. Uyabona? Ihluke kanjalo-ke. Kodwa yonke lento engikuchazayo angisho ukuthi ngichaza isimo esihle nengisipromothayo. Ngikukhombisa umehluko ukuthi le kude yakhishwa, ngiyancebeleka, i-phone call leyo, yini, azikho indaba eyi-serious. Mase usekhaya ngaphakathi sekuney'nkinga-ke manje. Sekumele nawe-ke as unkosikazi ube phakathi lezi y'nkinga zala ekhaya. Ezinye iy'nkinga ongay'dalanga wena, ezingenziwanga nguwe, ezinye nje ey'vela ngokuthi nawe usukhona, uyabona? Yilowo-ke umehluko. Laba ababuzayo ukuthi hayibo yena wayesenza ngathi. Vele kube njalo ube yi-girlfriend before, kodwa girlfriend. Uyasho futhi waze washona ku-season 6 ukuthi hhayi umsele kuyakhiphana, kodwa manje sisajwayele ukuthi siyikhiphe. Yabona ukuthi manje sekunokucabangela ukuthi kunabantwana, imali iyaphi. Kanti uma uyi-girlfriend kwesinye isikhathi ikhona indawo yokuba selfish, ungabi nandaba ngoba phela manje ngeke umuntu ayihluphe ngokuthi lo baba oshadile waspenda kangaka, uvela athi uze kimi, yena ajabulele leyo treatment leyo ayitholayo. Kanti mase ngena ngaphakathi ziyajika izinto ngoba manje uma usuphakathi ngisho usucela u-10 kg sebezoqalaza obanye omama ukuthi wena wathola u-10 kg lapho u-10 kg awungenile kithi. Sekuhluke kanjalo. Kanti uma ungaphakathi noma usufuna iy'nwele zikanokusho bazoyibuka abanye omama ukuthi hayibo lezi uyithenge ngemali yakho noma-ke sowuphiwa wedwa leyo mali. Lowo-ke umehluko. Bengizokuchazela-ke lowo ukuthi hayibo engazenzi ngcono kwase kwacima, mina ngikupromote kodwa kunomehluko. Ngoba le kwa-girlfriend asikho isikhathi sama-meeting nomamkhulu noma yini angabazi. Futhi engathola ukuthi mhlambe wayengayikhathazile nangabo. Kodwa manje mase kuthiwa sondela eduzane seyaqala-ke manje sekubekwa-ke indaba eyi-serious ukuthi khona umamkhulu la umacele ohleka ephinde engahleki. Khona ongayeni la ongajikelezi okutshela into ukuthi nje akayithandi kwasho kwacima kunjani ekubhekile emehlweni okudinelayo ubone ukuthi ukudinele. Khona uMakhumalo-ke yena hhayi ngeke aze akuhlupheke yena ngoba hhayi izinto eziningi uyashesha uyi-understand. Uyabo? Sekuyisimo esishintshile-ke manje ngoba phela manje sephakathi. Ileyo-ke engiyicacisayo ukuthi umehluko bewukuphi kanti nangingasafuni ukungena abanye. Yikho abanye bethi kungcono ukuba unumber last ngoba uma unumber usekugcineni kukhona ukutotoseka. Hhayi thina asazi-ke phela sizwa ngabantu sasikuphi-ke asazi, abasho njalo babona kanjalo thina sazi. Ngoba vele sikufunda nje sikubona kumabonakude ngabo beveza lokho abakuvezayo ngempilo yabo. Esingeke futhi sisho ukuthi kuyikho esikubonayo. Okunye-ke ngiyabonga ithuba, ngiyabonga support, angiqedi. Nawe usuyawubona-ke umehluko we-girlfriend nonkosikazi kuhlobo olunje lomshado.